Babukeli be-Transformation Live sanibonani, igama lami nguyami, siniphathele uhlelo lwethu lapho esithi khona we listen, we don't judge. Namhlanje sinosisi wami omncane onezinto ezi-2 ezike zamehlakalele empilweni yakhe. Uzosixoxela nje bafowethu, socela ukuthi sihlale phansi, sidonse popcorn, simlalele ukuthi uthini, singamjudge Nkosi yami naye wayesaseyingane zonke lezi zinto zimehlakalele. Sisi wami siyakwamukela ohlelweni, siphinde futhi sikubingelele. Alright, igama lami ngicela ungalisho igama nesibongo nendawo engisuka kuyona for ukuvikela nje. Mina ngumuntu, ngikhula ngomuntu othulayo, ethandela abantu, ingane ehloniphayo, ingane engakwazi ukuphendula abantu abadala. Ekhaya ngesikhuliso uma, ukhuliso ubaba, ubhuti wami, sisi wami, usisi wami omncane. Hambe nesikhathi ubaba wangishiya-ke. Hhayi, nami-ke ngafunda uma sikhulisa ezama lapho nalapho baze ngafika-ke nama-high school. Hhayi, uma ngifika e-high school-ke ngiyazi nani kuhlezi kuzoba khona abangani, ngathola nama abangani, sijwayelelana nabangani, ba-right. Kwakhona-ke senginga-grade 10, kwakhona umngani wami, nganginabo abangani, akuthiwa umngani oyedwa, nginabangani, but wakhona nje lo yedwa, bangi-close nje naye. Wayebuye ngathi mdala, mumbuka, but oyemdala ngineminyaka yakhe, umngani wami loyo. So sasi-close kakhulu-ke umngani wami loyo, yabo. So umngani, sizwana nje, ngaziwa kubo, naye eze ekhaya sometimes, mhlampe mekuwama-weekend, mhlampe sizoshaya itadi ekhaya eze nje, noma esemazi mangingekho mangibuyele ethi ngithi hayi ma ngibuyele kaSibanibani yabo. Naye uma noma wakhe umngani wami base bebe ney'namba, sebekwazi nje ukufonelana uma ukuthi mhlampe kushaya isikhathi nami angibuyi, angifonela athi uSinenge abulapho, ngisho asho ngakhe-ke lo ethi hhayi ukhona. Hhayi, ekuhambeni kwesikhathi-ke shuthi umngani wami-ke kwaba amaholidi, yes, sasivalele nje uMarch first term ka-grade 10. Hhayi, ngihlalele nje nami ngizibhorekele, obhuti bami abekho nabo, iy'ngane zami lezi azikho ngizodlala, ngihlalele nje ngedwa ngibukele i-TV ngiyibhorekele. Hhayi, shuthi buka i-TV nami ngikhathale, ngidonse ifoni yami, mangithi ngidonse ifoni yami, ngi-one-ke idatha mangithi ngithi hayi ngene ama-message, ngingene namngani wami, obviously-ke ngizoqala ngeyamngani wami vele ngiyekuyona. Mangifika, hhayi athi ngibingelele nje, hhayi ngivume nami. Mangithi hhayi uthi ucela ukungilanda ntambama, khona la siyakhona. Sithi-ke vele umngane owaziwayo ngala ekhaya, ngisho kuthiwa ngihamba naye uma ngikhulu ukuthi kuzoba nenkinga. Hhayi, angilande nangempela umngani, mayifika afike nje sekuntambama, fike hamba ngepholela i-grey, bafike bame ngaphandle kwesango ahuthi. Hhayi, nangempela ngiphume-ke, mangifika khona umngani wami hleli ngemuva-ke, umngani wami vele angithi ngoba sasenza naku-grade 10. Umngani wami wayewumuntu lo sasijola nje nasesikoleni sinabo labo bantu bethu labo, but yena bangatholi esikoleni, bayithola nabantu abadadlana nje ngathini ama-blesser, bayethanda abantu abanemali, because even esikoleni sasihlezi nje sidla kamnandi, umuntu wayengabi nasi-stress ukuthi uzodlala esikoleni, sasazi ukuthi kukhona yena nje. Ngaso sonke isikhathi uhlezi nemali, uyasithengela yonke into, mangizalwa futhi especially mina, angithengela ama-present, angikhiphe ngama-weekend nje, bewungani wami nje shemo-right. Hhayi, nangempela-ke mangithi-ke e-backseat emotweni le Paul, ohleli umuntu wakhe-ke, because benangikhombisa yena. Ngithi mangithi ngemuva, hhayi nanguhleli naye-ke, hhayi ngibingelele nami ngingene, isikhathi sasikhona siphambili no-drive, ngingelele nami, ngibingelele kube right, xoxe, ngimbuze ukuthi siyabathi hhayi khona la siyakhona usubuya manje, uyamazi uma uyahlala, ngithi naye uyamazi. Hhayi, nangempela hhayi sihambe-ke. Masifika elokhu ekhala ngomchamo-ke la endleleni, sihamba naye ngoba ukuthi ibethi ngiyasho umchamo yazi. Ngithi naye sochama, masifika phambili kukude, nathi hhayi kukho sesiyafika, ngithi naye okay. Masifika sifike-ke ku-toilet, afika ngitshela athi hhayi bethu ngiyabuya.
sihamba nomuntu wami khona la sakhona siyabuya manje ngiyacela ungithembe ukuthi ngiyabuya manje ngathi mfethu ngicela ungangishiyi bandla nabantu engabazi mina ngazi wena la athi khulileka mfethu ngize ngenze lokhu sizohamba kanjani singabuyi cause uyalazi nawe udaba labazali bethu kanjani bethi mina ngithembe wena-ke ngicela ukuthi usheshe ubuye athi okay hhayi nangempela bahambe-ke umuntu wakhe uma behamba sale nobhuti-ke la sala nalo bhuti sithengile vele ukudla la ngithi ukudla besikuthengiwe vele sithengile ukudla bahamba bona vele akakadliwe bahambe sihambe-ke nalo bhuti ade kucumbeleza khona engelanda endlini engiyikhohliwe hayi nami-ke ngihambe-ke nginalo bhuti asifika la endlini hayi ngingene-ke nami endlini yabhuti uma ngena nje hayi bandla indlu e-right faka ama-tiles phansi nje kuhle kunane-headboard nje ku-clean ku-clean ngathi uhlala nomuntu wesifazane ngihlalela yedwa hayi ngingene ngihlalele nami ekhawuthini-ke thatha ukudla lokho besikuthengile hlale phansi uvuke i-TV sihlale-ke sixoxe angahlalishe eduze kwami ayihlale nje lapha kude yabo siyixoxele izinto e-general yakuthi manje kanjani nje sixoxe nje sidle-ke emva kokudla-ke nami sengidle nje kumbalwa ngithi hhayi ngavele ngaba dizi ngaba nalokuthoma okusheshayo nje engazi ukuthi kwenzakalani kaqala ngathi hayi kwenzakala ngithi hhayi emva kwalokho angiba ngisazi ukuthi kwenzakalani ngazibona nje ngaphapha manje kuseni iy'ntatha sengilele nje eceleni komgwaqo nami senginqono ngiyabhlida ngale ndlela le kwasiza uqhamuka kemoto shuthi iyambona-ke umuntu wesifazane olele la yeza kumina shuthi lo muntu washiya nje zonke izinto zami la eceleni shuthi wayethi uma ngiphaphama ngizoyithatha into zami la ngoba ngafica ngisho ifoni yami ayisakhona nangempela-ke nami sengidabukile le moto iqhamuke uma ifika lo bhuti abuze ukuthi hayi bekwenzakaleni sesithi futhi angazi nami kwenzakaleni athi ithini ihamba abazali bakho ngiyisho amfonele kuthiwa angilethe esibhedlela ngahanjiswa esibhedlela uma ngifika esibhedlela ngafike nga-admithwa khona ngi-admithwa kusho ukuthi ngisalele-ke khona embhedeni ngafonela umngane wami sayingayisangeni ifoni yakhe ngithi WhatsApp usengiblokhile ngaqala ukuthi awukwenzakalani hhayi ngathi ngagcina ngidischaja-ke esibhedlela angidischaja ngahlala nje ekhaya nami ngazama-ke nontunja ngazama cause vele iy'kole zayisavaliwe yonke le nto enza iy'kole ey'valiwe hlala-ke nami ngaze ngaphola ama-rights emva kwa-2 weeks-ke ekhaya vele-ke kukhona umuntu oyisangoma unako nje ukuvakasha kona ma-especially masihlele emakhaya esingahanga ey'koleni ngama-weekend cause umuntu obonayo hhayi shuthi leso sangoma-ke leso sasikhona ngaleso sikhathi sasi-around masifika-ke shuthi sangibonela sasho ukuthi khona into eyenzeka kumina cause mina ngixoxela ngomuntu lento ekhaya sasho ukuthi khona into eyenzeka kumina ngathuka-ke ukuthi hayi ngabe uyazi kanjani lento cause ngifihlile ngabuye ngakhumbula ukuthi cause benakho ukwenza lokho kwabanye asho athi ngakuthiwa ngalaliswa nenyoka yadla nje sonke isibeletho sami so zaze zavulwa-ke iy'kole uma yivulwa iy'kole abona nje impilo yami shame ayibanga isafana njengasekuqaleni umngane wami ngifunda naye eklasini nje angibange nje ngisabathemba ngisho abangani because wangiseloku angiblokha lokho ngiphindanga nje ngamthemba ngisho ukuthi uthini because ngivini ekhayakazi bayazi le nto leyo umane uyena nje usilo wayesangoma sekhaya owayazi because sasisodwa leso sikhathi ngitshela sho ukuthi nababona ukuthi lento vele izomphatha kabi uma because uyamazi uma ukuthi umuntu onjani. Alright. Ngiyasizwa sisi story sakho siyadabukisa kakhulu. Engizothanda nje ukubuza ukuthi emveni kokuba seyenzakalile lento wa-affecteka kanjani mhlawumbe esikoleni mhlawumbe nakuphi futhi mhlawumbe nasempilweni yakho nje mhlawumbe yasemjolweni ngoba siyazi ukuthi phela iy'ngane esikoleni ziphinde zibe nakho ya-affecteka kanjani impilo yakho kuzo zonke lezo y'ndawo lezo. Hayi sadoda mafuqa mamanga mina ngahlukumezeka kanje from day because ngaze ngawuphinda no-grade 10 because ngangihlezi nje ngase ngisaba even umuntu wesilisa uma ngilibona
ngase ngimsaba cause kabhuti nje wayelabo babo 38 mengicabange angazi cause angiyazi mina yakhe but wayesekhula kulile mhlawumbe futhi wayengodengetha angazi but nje angiphindanga ngaba right cause nakhona esibhedlela ngatshela ukuthi isibeletho sami si-fucked up uphinde ngibe nezingane futhi mangase kuthiwa ngithola umuntu-ke mina manje ozongishada athi ufuna ingane konke lokhu ngekusenzeka akubanga nje kusafana njengasekuqaleni nje nakuyena-ke umuntu wami nje kuthiwa ngisho ukuthi umuntu wesilisa ngavele nje ngayeka kwasani kwangeza ngawufeyila ngisho nawe u-grade 10 lo ngawuphila. Hayi no, ngezwakala I'm sorry ngalento eyakwehlela kakhulu. Umbuzo wami wokugcina ngizowubuza ukuthi uma nivula i-case nivulela le ntombazana kanye nalo owesilisa owakwenzakalisa kwenzakalani? Ayakaze kuze kwenzeke lokho. Kodwa nayivula i-case Asikazi sivule. Nanivula ngani? Asikazi. Njengoba ngisho ubhuti ukuthi mina leyo nto ngisho ngisho ekhaya cause ngangisaba ngithi ngisamncane nami. Ngangisamncane but nje angibangi sasho ngisho ekhaya. Leyo nto ayazekanga. Ngoba kwazitshwane nje kanjalo nami nganami lo. Angibangi ngivulele i-case. So I guess isizathu esenza ukuthi ungasho ekhaya ukuthi as much as uhlukumezekile kodwa wawusaba ukuthi uphume ekhaya eli street futhi wawuhambe kade ungasho ukuthi kiwaphi.